Nina bakaMsimude ovele ngesiluba phakathi kwamangisi namaqada sinabe enkonjane eduke ezulwini ezinye idukele emafini sinibingelele sinamukeleke phina phila wethamele khona ke i1KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu njengoba sikhuluma nawe sibheka ke inhlalo yomphakathi njengoba namhlanje sihambeleke emphakathini wasejozini sisesigodini noma ke endaweni eyaziwa ukuthi ke isemakhonyeni into ekhona bakhala kakhulu ngendawo ewumfula noma esizothi ke ebonakala njengomhosha njengoba ubona imifanekiso ikubeka kucaca ukuthi isimo silikhuni kangakanani uma ngabe ubona abantu okuyibona abawela kulezibuko uma ngabe ubuka uphinde ulalela nezitori ezishiwo ukuthi izingane zesikole zidlula kuyona le ndawo cishe zonke izinsuku into ke abayibalulayo ukuthi lo mfula awukaze washa nangelilodwa ilanga into eyenzakalayo kunokuthi ushe uyaye ugcwale kakhulu kunakezinye izinsuku uphinde futhi ubonakale sengazathi ke amanzi anciphile isizathu esenza lokho ingoba uqhamuka noma ke ugeleza ke uqhamuka ngakwelunye uhlangothi ke olunamanzi ke amaningi siyazi ukuthi indawo zasejozini zigcwele kakhulu ngemfula nendawo ke ezimhosha ezinamanzi ingakho ke lo mfula ke ungasho umphakathi ke ukhuluma indaba ukuthi ke lo mfula usufana neva ke elisenyameni njengoba ke izingane zingakwazi ukuthi ziwele uma ngabe ziye ezikoleni baphinde futhi ke babalule nento ethi kunzima nanokuthi noma kuthiwa bafelwe noma kuthiwa ukhona ke abagulelwayo ayikwazi ukuwela iambulance kule ndawo njengoba ke nezimoto zingakwazi ukuthi ziwelele ngaphesheya mbukeli ke into esikhuluma ngayo kakhulu namhlanje ukuthi sizwe ukuthi luthini ke olwabo uvo nezicelo abangayidlulisela ke kulabo abangakwazi ukuthi ke babalekelele ngodaba ke oluthinta lomfula angikaze ngalithola ithuba mangifike emphakathini angikwazi ukukhuluma ngoba bakhona uma ngabe sithi ke abakhulume umphakathi wasemakhaya lo umphakathi wasemakhaya ngendlela ohlupheka ngayo engithanda ukubeka ke ngibonge ebukhosini bakwaGomede ngibonge ebukhosini bakwaMyeni lezi ndawo amakhosi akhona akhelene nezinduna ezibambisene la ngiyakubonga kakhulu lokho ukuthi lolu suku luze lube impumelelo lapha ukukhathazeka umphakathi wasemakhaya uhulumeni akawunakekeli kahle qhamuka uhulumeni sethi ngizongcwaba lokho sifuna kupheleke ukuthi uhulumeni uzongcwaba njengamanje singathokoza uhulumeni ukuba alungise ibridge la kuwela imoto kuwela izingane zesikole ongenzeka ingozi uma ukuthi umfulu uyagcwala kuyenza lo mfulu vele ugcwale nje esikhaleni ngokudedeleka kwamanzi omsele kwenzeke ke uma kuthiwa kunezikhukhula impela akuhambeki manje kuyinkinga ke lokho enkulu sicela uhulumeni aselekelele kakhulu lapho ngoba umphakathi uyabika komasipala umasipala akho inyathela oyithathayo ngalendawo akuyona yodwa ke ziningi izindawo ezinjena sicela uhulumeni wasemakhaya uhulumeni wesifunda uhulumeni weprovince uhulumeni national kazwelonke siyacela ukuthi lento bayibhekisise sicela leli bridge lingene uma kunezikhukhula kugcwele umfula ingane ayikwazi kuyesikoleni manje ayikwazi khona kwenzani nomphakathi emsebenzini akwazi kuyemsebenzini fanele umphakathi mawulove ungayi emsebenzini ngesimanga sawo lo mfula siyacela ukuthi uhulumeni akunakekele lokho engaqhamuka uhulumeni ngoba sethi uzohlangabeza umphakathi ngokuthi uzobangcwabela nenkinga la siwumphakathi ngalamanzi asihlupha seyisikhathi sesiside cishe iminyaka siyahlupheka thina sinezingane ezifunda esinethezekile emakhonyeni azikhona ukuwela mina njengami ngoba nguMavis kunene ngenye lamalanga ngabamba ingane seyimunga yasizwa ukuthi yabambelele esihlahleni yathi mayibambelele esihlahleni ngasuka kwami kuseduzane nomfula ngafika ingane ngayibamba thina sakhe eduze kwalomfula uma ugcwele kahle eminye imizi la eduze kwethu lo mfula uhamba khona besicela njengomphakathi ukuthi besicela ukuthi uhulumeni angenelele asisize manje sinenkinga ngalomfula asazi ukuthi sizokwenza njani nathi njengomphakathi asinawo amandla ukuthi siyithathele thina inqumo ngelinye lamalanga mina ngiyimi nguMavis kunene ngiye ngangena ngihamba nengane ngithethe ingane umzukulu wami ngangena ngahlala phansi ngenyela ngenxa yokuthi kwakuseduzane nasekhaya ngahamba ngamemeza ekhaya bafike bangithatha nje ingane eziningi ezincane lo mfula wethu awukho muhle awukho safety sinenkinga nje sicela ke uhulumeni asisize kakhulu siwumphakathi
thina njengomama nje siyahlupheka thina esingasebenzi sihlala la emakhaya sesagada izingane zabanye abazali eqhamukayo siyiweze lapha emfuleni uhlala emfuleni uzogada ukuthi uzogada izingane ezizowela ezinye eziceni komfula ugada ukuthi ayikho ingane eza kulomfula ezolimala kulomfula besicela kakhulu nisilekelele somphakathi yilokho besicela ukuthi nizosakhela ibridge sikhone ukuwela ngoba manje akuweleki nakho bengwela nje manje kodwa sengisikekile ngasikwa yitshe besicela sibambise kakhulu siyabonga inkinga yethu siyabonga ukuthi sithole abafowethu ucishe bangasinikeza usizo lwethu sicela uhulumeni just ukuthi sithole ibridge ingane zethu eziwela kabi uma ugcwele umfula asikhona ukuthi ziwele ingane zizejikeleze endaweni ekude zifike late futhi nasesikoleni manje mangasiza endaweni ukuthi kwakheke indaba yebridge singabonga kakhulu uhulumeni kungayi ukuthi samthampe uzosikhohlisa kwesikhashana ukuthi yoba sibheke emavotini kodwa sinxusa nje ukuthi sithole ibridge lamanzi awapheli bavulele waya ileyo nto leyo esikhathaza kakhulu siyawelisa ingane ngendlela obamazi nje cisha ngazi inyanga sezingaka amanzi ingane ziyagumula nathi siyagumula cishe kungaba yilelo sizo nokuthi ke mthampe nomgwaqo Umfula lona uyasikhathaza kakhulu ngendlela ukuthi vele kuyinsakavula nami ngafika vele la ukhona lo mfula abantwana bami nje ababefunda lapha sasivuka ekseni sizobaweza lapha sibozele ngale siphinde sibahlanga bezentambama njengabothi abantwana abancane ngendlela ukuthi vele uhlale kungumfula omkhulu uma lina ke sekuvulele nalamanzi avulwa lejuzini bese hlanganyela nemvula uvele ugijima ube mkhulu kakhulu naye wawena awukhona ukuwela ngendlela ukuthi umfula omkhulu manje njena nje siyakhathazeka ngempela abantwana ngisho ubusika nehlobo lamanzi ahlala enjena vele awanqamuka kanjani asazi ukuthi singenza kanjani ngoba vele nje umfula vele omkhulu lona ohlale vele usikhathaza nabantwana nabo bayakhathazeka ngendlela ukuthi abakhona kwewela emgwaqo uhamba umgwaqo sekudeni isikolo seduzane bawela khona lapha nathi masibuye edrobheni siya kuphi siwela khona lapha ayikho enye indlela esihamba ngayo iyona ndlela yethu lena vele manje nomfula uyasikhathaza kakhulu Mbukeli ke ngempela njengoba sesibazwile ikakhulukazi okuyibona ke ekade besilandisa ngicabanga ukuthi ke izakhamuzi lezi esezimkanje ubuvu kule ndawo njengoba besho abaningi ukuthi selokhu baba abancane lo mfula ukhona kodwa siyafisa ukuthi siphinde sikhulume nazo ke izingane zesikole ngeshwa sifike ke seliyozilahla kunina sikwazanga ukuthi siyithole zisaphuma sagqoke umfaniswane zisabela emakhaya kumbe ekseni ngekhathi lapho isuke saphuma khona zisaya ezikoleni kodwa sikwazile ukuthi siyithole ukuze beshare nathi iexperience yabo ngodaba ke oluthinta lo mfula bona ke abafundi nabo sifisa ukuthi sibathole sizwe ke elabo uma ngabe sithi ke abakhulu thina njengezingane zabafundi nje sihluphe kakhulu ngoba bekumele sesikoleni sihlezi sigumula igcathulo namasokisi sigcine sikhule kwesinye isikhathi amanzi ezebe maningi khona ngaba ngimfishane kanjena nje sigcine sesiba sencopheni cause uma siwela sigcine kwesinye isikhathi singasayi ngisho esikoleni silova singakhona ufunda ngenxa lomfula uvela ugcwale kakhulu nanokuthi ezinye zezinto lana kwenzeka kwesinye isikhathi mhlawumbe kube nelwana amabhodlela sigcine sihlabeka siyasaba nje kakhulu khona siphila kanzima kulomfula lona mekunemvula uyagcwala kwesinye isikhathi kungaweleki singayina nasesikoleni nanemonto ziyawela khona zigcine kungasaweleki kungasayeki ngoba ngithi nanezitolo vele zingale phesheya siwela nje kabi kulomfula uyasilimaza kakhulu into esicelayo sicela ukuthi besikhandele ibridge ukuze sikhone ukuwela ngobe khona koleka kanzima impela asikhona nokuwela nje mesesikoleni into esilimazayo kakhulu sivuka ekseni kusuke kumakhaza abanye bethu siyagula kabi futhi siyabonga lo mfula uyasikhathaza kakhulu thina esinezingane eziwela la ekseni nantambama lo mfula hayi ukuthi ugcwala amakuthiwa kunezikhukhula onke amalanga kuvulela umsele lapha izingane tante lapha emanzini njengoba ngiseceleni kwakhona ngeke ngakhipha omunye umama lapha ubelethe ingane wanezikhwama lapha nezingane phakathi emanzini seyisho ukuthi uhulumeni akangenelele akwazi ukusisiza kulento asakhele ibridge lapho
siyacela impela kakhulu uhulumeni, siyacela usize sikwazi ukuthi sithole ibridge. Iy'ngane zethu ziyasokola la, zifika late esikolweni, abanye zize babhale uthisha incwadi babuye la abazali baye esikolweni ngendaba lomfula ugcwala njalo. Angiphathi ke umalini izulu, akuhambeki udaka. Ngiyacela impela uhulumeni awukwazi awusibonelele impela, siyacela uhulumeni. Le ndlela ayikwazi ukuweleka, melinile izulu akuweleki, ngakho besicela ukuthi uhulumeni esenzele ufefe nje sakhele ibhilinji zikwazi ukuthi nezingane ziwele ziye esikoleni. Njengoba siphumile singumphakathi sikhathazeke kakhulu impela ngalomfula. Ikho ke sizocela kubo bonke ohulumeni abakhona abangakwazi ukuhlangana kwabe silekelele sisizakale. Ilokho nje singakusho, akukho kuningi kakhulu esingakusho, kodwa nje sekuneminyaka kusukela 1994 sikhala ngalomfula kuze kube manje. Kunzima nje kakhulu. Namhla kungcono nje ngoba ehamba, kodwa mekuthiwa linile izulu kuba nzima impela, kuvaleka yonke into. Asinayo indlela yokuhamba. Noma nakuba ziningi indawo ezimoshakele ezihamba izingane zesikole, akuyona yodwa le, khona enye ngenhla lapha ya. Mhlambe mesinethuba sisazoyibona nayo, kunzima kakhulu. Ngiyajabula uma ngabe uhulumeni engasakhela ibridge lapha, ngoba ibridge siyalidinga kakhulu ngendaba yalomfula siyaphazamiseka impela, ayikho indlela esingahamba ngayo. Isikolo siseduzane, yilo mfula nje nethi oyinkinga kuphela. Uma engasilelekelela nje ngebridge, asakhela ibridge elikhulu, ibridge sizohamba kulo, singajabula kakhulu. Sikhathazeke kakhulu ngalomfula lona. It's over 30 years sikhuluma, akuzwakali. Singane sikhathazeke kakhulu mayelana konke. Kushona umuntu esibhedlela, kubizwe ambulance ayikhona ukudlula. Ingane mazi esikolweni zikhumula icathulo, even ebusika kubonakala ngisho izilwane la emanzini. Ingane ikhumula icathulo njalo mazi esikolweni. Uma kushona umuntu kumele kuthwalwe ibhokisi liswe ngaphesheya. Esikhathazeke kakhulu Nkosi yami, singacela ukuthi uhulumeni asingenelelele Nkosi yami kakhulu. Kuke washona nezingane nje ziwu2 5 years ago. Abhudla kakhulu, amanzi akabhudle kakhulu, abe nesikhathi ukuthi ivele anolaka. Zashona izingane zatholakala inyawo zeyibheke phezulu. Sikhathazeke kakhulu, sibaphakathi basemakhonyeni kakhulu. Singakuthokozela lokho ukuthi kube nobulungiswa lomfula, sicela basakhele ibridge. Mbukeli ke kuyaye kuthiwe ke ayilwanga yesabana. Kulapho suke sesiliguqisa khona ke uhlelo sisuka ejozini emakhonyeni, nokuyilapho khona kade sikhuluma ke ngodaba ke oluthinta ke umfula. Sinethemba lokuthi njengoba izimvo zomphakathi izwakele nezicelo zabo ziyozwakala. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu. Uncedi inyoni incane yashaya amaphiko yandeza. Ngivumeleni ngiguqe sonke. Siyothi sukuma kube kusuluzayo. Inkosi inibusise.